Sanibonani babukeli sasekhona la e-Ellis Park Stadium. Sawubona mama kunjani? Yebo sanibonani njani? Ngiyaphi bengisacela ukubuza ngikhuluma noba. Ukhuluma nomama Mkhoni eKranskop eMakhabeleni kaQhakaza Mzansi. Alright ma ngiyabonga. Ngicela ukubuza yini igama leqembu? Igama leqembu uQhakaza Mzansi. Qhakaza Mzansi. Iqembu leyintombi noma bagida nje ingoma noma intombi ezisahlolwa. Intombi eyisahlola impela amatshitshi kunezinsizwa mase kuzoba nentombi impela ezisahlolwayo impela hayi amatshitshi la engihamba nawo namhlanje. Alright ma ngiyabonga. Ngicela ungichazeleke ma ukuthi namhlanje njengoba niku ubuciko bamasiko, ubuciko bengoma, ngiyaxolisa. Nizizwa ninjani? Sijabule kakhulu ave sithokozile siyazizwa ukuthi kusekhaya la namhlanje bangabe sikwazi ukuthi izoba nomcimbi omuhle kanje siyabonga kakhulu. Alright mangisacela ungichazele ukuthi iqembu lakho nilisungule nini and then from isikhathi nilisungule ngaso iprogress uyayibona na? Iqembu lethu sisungule ngo 2023 ngoSeptember bezi 27 lo nyaka lo wesibili sinaleli qembu siyayibona inqubekela phambili ngoba imidlalo yonke bakhona siyamenywa kukho lesingamenywa khona ziyathandeka abafowethu intombi. Ngiyayibona futhi zinhle igqoke kahle.